Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho okulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini. Noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela Babu Dokotela baba isizwe baba ujabulile umfana omhlanje ekhehla lomlungu. Namhlanje sivakashela Abakwa Mguduza Natural Herbs and Mobile Clinic. Sizothi ake basibingelele basitshela ukuthi le number 0763432216 isasebenza noma mhlawumbe wawuthatha isimkhadi ugaqona isasebenza. Baba obingelele mkhulu. Dokotela ngibingelele once again, sibingelele basithuthelayo nababukeli lapha emakhaya, sibingelele once again. Sesiphinde sahlangana inamba yesi isasebenza namanje kuseyiyona khona. Okay. Kufanele sikhulume lento abantu abakholelwa ukuthi bahlaselwa imoya ethize. Bagcine behambile bothwasa bathwasa 3 months abuye sekhulelwe kucasha ukuthi bevese nje kungekona ukuthwasa bekumjolo. Uthi nokungcola kwegazi kuyenza le nto. Babu Dokotela, lokho sike sakhuluma ngakho kaningi naseyindaweni eningi ehlukene ukuthi ukungcola kwegazi kwenza umuntu ekhathale la emqaleni ngemuva, kwenza umuntu ebe namaphupho amami. There is why mawuphuphe kambi Dokotela mhlawumbe awuzwa ukuthi unenyongo khomisa ukungcola kwegazi. Kwenza umuntu ephathwa ikhanda lingapheli and ezebe nenkinga yesiyezi sengathe ngawo. Abantu abanalezo inkinga kanjalo bavama ukuthi abavele phambe beyothwasa kanti bathwasa nje ukungcola kwegazi. That is why na before ubona abantu uma benesandulela lengculazi behamba beyothwasa kanti kusokungcola kwegazi. So baningi abantu esibasizile ngalezo zinto ezikanjalo and namanje sisamile. Abantu bathi sigxeke inkolo ethize, ngithi akukhona ukugxeka inkolo ethize. Uma unalezo impawu ezikanjalo akufanele inhlobo yambothwasa, hamba uyoclinic igazi. Usho ukuthi umuntu othwasa ungcolo legazi kubantu aba-100 abathwasa uDokotela, aba-3 baso kufanele babe amathwasa, aba-97 baso bengcolelwe igazi. Bakhona abathwasa lokho ukuthwasa kwangempela, khona aba-97 baso bengcolelwe igazi. Ngineshoya lokho. That is why uma ufika usuyagobela khona ama-herbs owadla lapho kuthiwa igobongo. Once wawadla lawo ma-herbs liyaklineka igazi. Once liyaklineka igazi iphele yonke lo mbona deuna naleyo nkinga uma suthi uvala ugobela. That is why manje ezangomeni ezu-100 sithole ezu-97 zonke zithi ivala ugobela and seyiphuphile bengakathi zibe isangoma at all, bekade ukungcola kwegazi. Okay, umuntu ke before athatha isinqumo sokuthwasa uthini kuyena? Ikhona into ongamnika yona azoqala kayisebenzisa bonke uma esebenzisa yona usaqhubeka nokuthwasa. Number 1 Dokotela, sinama products akwazi uklinika thina Abakwa Mguduza. Sine products empeleni, kune products ayayikade ikhandelwe abantu okufanele bedle noma ngabe emaphambili badla nsuku zonke. Munele izifo lezi elokhu akusama chronic disease. Yes, khona i-juice ebizwa ngokuthi i-all-in-one juice la kuthathwe zonke izithako eziclinicals. Sikunikeze lo juice kanjalo, siyazi ukuthi umuke wayidla lo juice wayiqeda, uma kuyigazi elingcolile awuphindi uyothwasa yonke lento kade ikuhlupha iphela 100%. Uma kuthi fanele hambe uyothwasa ke ukuthwasa kuubiza ugcina usuyihambela wena ngesingawe spiritual, but if kungcola kwegazi siyakuvimba impela. Okay, uma ukuthi ke umuntu ucabanga ukuthwasa uthaqala athole le juice, khona into ongamnika ngaphandle le juice? Siqale simnikeze ijuice uma sekuba ilamathibek abamguduza vele la abachuma ngawo lawa acleana igazi, ngoba wona asiza kakhulu especially nakubantu abahlatshwa ibhobo la efubeni la ibeleni kusokungcola kwegazi konke lezi zinto ezikanjalo. So icleana nje umzimba wonke. Umuntu ophathwa ikhanda usasebenzisa amaphilisi akulungi every day, so siyamclean. Uthini ngomuntu onenkinga yegazi but agcine sola bathakathi ukuthi uthakathiwe noba mncane wayephethwe ilento kanti inkinga segazini? Okay, le yokusolela abathakathi Dokotela, most of the time abantu abasobeselwa abathakathi abantu abanenkinga yokuphathwa izinyawo nokuphathwa ibhobo. Akwengithi Dokotela ukugibeza abantu iquantum. Akekho umuntu ongafika ethi ngicela ukuthakatha bani ngimthakathela ukuthi akaphathwe izinyawo kuphela noma akaphathwe ibhobo kuphela. Akekho umthakatho ngabadomi ngaleyo ndlela. Into eyenza umuntu ephathwe inyawo, most abantu abaphathwa izinyawo bakhona abantu besifazana ezibaphatha, but most abantu besilisa. Kungani umuntu wesilisa ephathwe izinyawo? Kusokuyizinso mase kufeyile izinso. One, into eyenza umuntu ephathwe izinso, umuntu wesilisa, most abantu besilisa bekhole beyithokozisa masturbation. So ngesikhathi bemasturbate kungena
uginqidayisi. No phela ke manje sena ufuna usichazele kahle mkhulu yini masiginqidayisa ngoba phela nasistebe sesho ukuthi hey DC yiba nje specific khona ukwazi ukuthi sisizakala. Okay, mangithi ukuyithokozisa kumuntu wesilisa ukwenza sex eyedwa engekho umuntu wesifazane eyedwa nje umuntu wesilisa. Ukushaya indlwabu? Yes, ukushaya indlwabu. Ayishaye indlwabu manje. If uyenza umuntu wesilisa iphathisa ngezinto. Okay. 2 ukuphuza ungadlile nokuphuza omari ukuphuza utshwala. Okay. Ungadlile nokuphuza ama energy boost nekhuthazi lezi eze sex. Zonke lezi zinto ekanjalo zenza umuntu wesilisa ephathwe nokuba overprotein. Umuntu wesilisa ima bazokuchallenge abantu bazothi umuntu ukushaya indlawu kuphathaza nezinto nokuphathisa ngenyawo. Kuphathisa ngezinto. So izinto ukuphatha kwezinto mase reporter ezinyaweni. Mase uphathwa izinyawo uvuvukalelwe inyawo sezibhlungu inyawo soney'inkwantshu. Noma unyathela sekubhlungu. Lapho yini ukukhonto oyinika umuntu kulonto? Yes, kunento yokuklena izinto kufana nomuntu odla amaphilisi osizokuloshaya indlwabu yini omlapha ngayo? Ukuthi ayike indlwabu. Ayikho indlela yokulapha indlwabu ngaphandle kokuthi athola intombi. Ukuthi azathola intombi? Ashele? Ayikho enye. Ayona treatment wena ukuthi yokuthi akayeke no ukulimaza ngabe ngilimaza imizwa yomuntu lapho. Imizwa yomuntu mihayi kufanele ibe kanjalo but into okufanele yenze ukubalansisa uma ehlushwa izinyawo umnikana. Ngimnika into yokuklena izinso automatically inyawo ziyayiphelele. Uma ehlushwa izinso umnikana. Ngimnikeza khona i-product ebizwa ngokuthi tsunami. Yabo einsweni kulokuthiwa udokotela phuza inyawo phuza amanzi kakhulu uzobana izinso lokhu idlile and baningi abantu ama celebrities afile abulaba na izinso. Ingakho khona i-product ebizwa ngokuthi tsunami. Clean izinto clean izinto dokotela. Same time uthi uyiphuza ubuyizwa uthi zeinsweni mase yakuchamisa kakhulu ichamisa kakhulu. Ngoba lento kubaleke siyikhuluma awunayi juice ongayinika umuntu mhlawumbe ngoba sibalekele imbizi buye zibabe kakhulu. All in one iyasebenza kuyo yonke indawo empeleni ayikhandelwa abantu abanenkinga ye-cancer. Yekade ikhandelwa ebona yakhandelwa abantu abanenkinga yoshukela abantu aba HIV positive yayikade yenzo lempeleni ukuthi abantu mabengawaqala treatment abadle yona and see ukuthi bazoyidinga in treatment noma uyogcina izifo ezingasatholakala. Okubalekile dokotela akusibona bonke abantu abadla le juice isifo singatholakala kubona. Kodwa kubantu abawu50 uthola isi30 asatholakala ngoba u20 sisekhona but asenamandla sesi useless. So uma bethole le juice very powerful. Iziphi into ezidayisa? Isatholakala emakhemisi ethu angale koZuland or else itholakala eseduzane ikhemisi eZuland yipi? Kukhona ekwaNongoma, kukhona esemtuba, kukhona esempangeni. KaNongoma mesifika ngehle rank izoyibona njani? Yabo nje uma ufika rank ufune nje number 82 market. Okay. Ithwela uzofika uthole khona ikhemisi la kaMguduza erank nje kwaNongoma erank enkulu. Yes. All right, okay. Yes. Ngifuna sibukisise kahle lento kunabantu besifazana abavalekelwe inzalo. Uthini una khona amagayini osuhlangene nawo mhlawumbe ukuthi uma ngithola ingane ngizokusa ePhayintang khona dokotela lapha usizayo. Dokotela athi ukukuvezela nje lokho. Before ngikuphendule la. Ogogo bethi banezingane ezingo10 masicheck obaba 10 12 baningi kakhulu abazalini. Abelungu babengenangane bezala ingane nga1 nga2 up until thina abantu abamnyama sasuka sazodludla kwabelungu ithwela umuntu omnyama uqala khona ungabathola abantwana. So akusikhona ukuthi umuntu omnyama ima kungabathola umntwana ukuthi uyadla ukudla esikudlayo bethi umudla ungabathola abantwana no kubanga ukudla ke phela abantu bazobuza ukuthi babudokotela umbuzi ngani nomuntu ukuthi besingadle kushuthi no kubanga ukudla esikudlayo dokotela ungabathola abantwana. Sesingasho nje ukuthi omnakwethu uthatha amaphente ethu awathakatha noma umkhulu oqhokela isinyeni. Ingakho ukuthi kubantu abawu100 uthola ukuthi bawu3 abanalo nkinga but 97 wonke banenkinga yokuthi avalekile ama-fallopian tubes. Yes, avalekile. So thina khona ililet noma ililet i-tampon. Okay. I-tampon abantu besifazana bayi-understanda kancane esesimnikeze lo muntu osifazana lihlala 2 days egeze nalo mase kuyila elikhipha muwalikhipha lingcolo luzobona futhi into engaphakathi ngesikhathi seliphuma ukuthi imuncekile fanele lifake till lize liphumele iclean. Once lapho mali clean sinikeza indoda yakho khona iphalishi elenza isidoda umuntu wesilisa benesidoda esiningi sinikeze indoda yakhe leli phalishi ligcwala isidoda mase sithi yenza ngomela ukwenze sibone ukuthi ingane ngeke izihlaleni simclean uma seyintombi lilethe ifaka kanjani
intombi ngeke vele ngeke izibone ukuthi ayiwathola abantwana ngabe try kanjani seyivajini. Asibuyele la kwililethe uzothi umuntu uyile esitolo sokuthi othatha ililethe uyisebenzisa lento oyishaya yenzile. No akathathi phela noma ngabe liphi. Hayi ukuthi kanti wena bengithi ukhuluma ngamalilethe nje. Awuvela uthathe noma ngabe liphi kunelilethe la Babu Mguduza eli design for ucleaner okungaphathi. Khona izinto ezikanje. Uma umuntu umntwana uyahlala uyachitheka lo muntu kanjalo asimdingi thina udinga Babu Dokotela because leyo nto into kamoya it shows kunezinto ezidlayo kuyena ngaphakathi ezimoya ethize. But if ingane ingahlali at all lo muntu udinga thina akamdingi Babu Dokotela udinga thina straight. Ngibuzela leli lithe bazothi abantu Babu Dokotela lento eshow Babu Mbunda lapha angi-understand babunakade ngaqanga kodwa still angibathola abantwana uthi ililethe itholakala kuphi kaMguduza ililethe litholakala kaMguduza kuphela okay. Yalithola nje kumina noma uyalithola kuma chemist ethu straight ila elisuke litholakala khona and leya umuncu udodi uthi uma ulikhipha uyalibona nezinto eliphuma nazo eyisuke zila kwena ngaphakathi ubone ukuthi isidoda sendoda bese ngesikwazi ukudlula la straight size sifike eqandeni uyayibona izinto zikhiphe masithi indoda yenza okumele ukwenza definitely imake uma elifuna umuntu leli lethe uzolithola kanjani uzomthinta efonini yami or sesithinta on Facebook sithinta on email ayisenzekile ilethe akufonela athi Babu Mbunda ke senginisebenzisile ilethe seku right kodwa manje ngiyasaba ukuthi ngiyokwazi mhlawumbe wena ungisize sibone ukuthi angizoyithola lapho before ngidlulela phambili. No fanele sizomjida wakhe. I ngoba ngisho umjida wakhe ayisomsiza khona iphalish isomnikeza lo le phalish. Wena shuthi wena ukho available. No ngeke ngizobasi nami nginowami ngimsiza. Okay. Yes. Then uthi lilethe liyatholakala. Ililethe liyatholakala. Uthi uthini ngejuice? Ijuice kakhulu abantu abanemthambo evalekile abanegazi elingcolile. Uthini ngetipek? Itipek phela uvala lo dokotela. Uvala abantu abanenkinga yenhliziyo abantu abanenkinga yama organs especially nakhona kosinye amatipek asiza kakhulu. Uthini ngabantu abasebenzisentwaseni manje kanti mhlaba igazi lingcolile usathini usasho into efanayo ukuthi abake baqale baclean igazi before bawongena entwaseni. Ngifuna ukukhuluma nomzali noma nengane esayivalela endlini namanje ethi abazali bayabafuna ukuyisiza yona inobizo nani nomama uthi usafuna ukulungisela ingane zakhe nani izinto zobizo before enze lo zinto kanjalo aka clinicals khona ukubona umuntu udokotela masenento nalezi ezinkulu kuze kuthiwa lezi induna ezabantu abadala ezemoya nani leyo nto isuke esinyeni. Uthini umuntu othi uthakatho omakhelwane nengako inyawo zibhlungu neqolo libhlungu khonto oyisho ukubona lo muntu kanjalo ngicela ukuthi akaqale clean izinso akakwazi umakhelwane ethi ngikuthakathela nje uthi inyawo zibe bhlungu just for fun akekho umthakatho njalo muphethwe nje izinyawo azi ukuthi kufail izinso asiclean izinso automatically inyawo izoyiphelela automatically. Ikhona into osengayisho ngililethe kumuntu nangamanje ongabathola abantwana kumuntu ongamthola abantwana akalitry lilethe into eyenzakalayo asikwazi ukuthi uqalela ukuthi umuntu uzothenga mangakhe because uyalifaka lapho malingcolile efanele lifake futhi liphumele ingcoli up until ize liphumele clean selidonsa wonke lo dodo kanjalo. Then awukwazi wena ukumsiza just phela ukuthi nibone ukuthi njengoba selisebenzisile akamtholi ngempela umntwana awukwazi ukumsiza lapho wena. Indoda yakhe dokotela okufanele ukuthi ayenze okumele ukuthi ayikwenze. 2 izinto ezenza kanje dokotela khona imjovo yabantu besifazane. Kuna imjovo yabantu besifazane efaka ukungcola egazini ukuthi ezinye izinto mangase ngitshele dokotela ukuthi ayikhulunywa le iba off record ukuthi yabona umuntu wesifazane ujova ayivala ukuthi umuntu wesifazane ekhulelwe into eyenzakalayo ithatha upoison ufaka esinyeni ngesikhathi isperm sendoda sihlala esinyeni sifihlala eqandeni no poison ithi ingane ibihlala ibiba ingcucu sometimes so okhona poison abahlala la bebulalo zimi so la malilethe acleana zonke lezi zinto ezikanjalo eclinic eshisinye sisha umoya. Yakuvuma ukuthi awukho available for ukumlekelela noma umuntu akafana aqale esend isombe sakhe ngibone ukuthi nje 0763432216 uthini inamba yabantu inamba yami le number ayina PA dokotela yami straight ingena kumina noma iWhatsApp iWhatsApp ngimina straight
Okay, asibonga kakhulu Babu Dokotela. Babu sizotshela lesivakashela Abakwa Mguduza Natural Herbs and Mobile Clinic. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyama. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini. Noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela uzitholele olwakho ukhamba lwemali.